ayikho mfethu into ebuhlungu kumuntu wesilisa njengokuthola ukuthi kunomuntu othinta la athinta khona. Kubuhlungu mfethu lokho ngiyakwazi. Ulala naye vele. Ngize ngimyeke. Ulala naye. Njengoba ngichazile ukuthi maningi amathuba ukuthi ngigcine ngilalile naye makuwukuthi uyaqhubeka ngale. Awulalile naye. Kodwa ufuna ukulala naye. Kuzokwenzeka. And nina senenza izinto eziningi before nenze ucansi. Niyakhotha. Ukuthatha block. Into eyenziwayo. Ukuthatha block. Akakhothi nobody. Noma kazi kufike lapha. Nakhona futhi aboma ukuthi uthi wena uyamala lo wakho. Anginendaba nami engingakadeli ngeke ngize ngimiyeke engingakadeli ngoba nawe umiyeke ngoba usudelila ngithi udelani dela lokho bokwenziwa naye iloko kwenzayo naye awukujabulela usajabulela ukuba nami ngiyakujabulela ukuba nawe udelani ukuba ngikujabulela ukuba nawe bengasana ngisho umkhafaze efonini Mbukelo yohlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele sikwamukele kwi-episode yethu yanamhlanje. Igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Alazi kudaba uthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel to abangani bakhe, ihlobo zakho nabo bonke abantu osondelene nabo. Ngaphezu kwakho konke kakhohlwa ukuthi ke ucomment khona sibone ukuthi engeja kanjani towards i-channel yethu Umjolo Show. Uyazi ukuthi la asilwe siyalungisa. Mawukuthi nawe nenkinga ezithinta umjolo ufuna thina singenelele ukulungiseni inkinga zakho kulula kakhulu ongakwenza somelele leyo email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com uyasazi ke asilwe siyalungisa ngiphelezele sibone sinamhlanje siphethe indaba kabani uthini kuthina mase sifanda uthile simsiza kanjani ukuze sikwazi ukuthola isixazululo towards inkinga asuke ebhekene nayo ngaleso sikhathi asambe nawe ke before sambe ngakhohlwa ukuthi ujoin a membership of this channel uphinde futhi upress nanku thanks lapha ezansi ukuze ukwazi ukudonate ngaloko kancane ongakwazi ukusiza ngayo i-channel yethu ukuthi inyuke iye phambili. Siyabonga kakhulu. Asambe ke sibone sinamhlanje siphethe indaba kabani. Sanibonani, igama lami nguNobuhle waKambatha. Ngibhalele le show lena ngenxa yokuthi kukhona into engifuna ukuyitshela umuntu engithandana naye. Angazi ukuthi izomphatha kanjani kodwa ngibone kubalekile ukuthi nginibhalele ukuze nizongisiza ukuthi ngimtshele. Angazi ukuthi izomphatha kanjani. Mbukelo yohlelo silungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kwi-episode yethu futhi yanamhlanje. Sibonga kakhulu nanokuthi usasekhona usayingxenye yayo le show. Asikhule ndawonye ke sibheke 200k subscribers nawe ukhona useduze kwethu. Uyazi ukuthi mase sihleli kanje noma kanjani kusuke khona indaba ekumele siyilungise sikhulume ngayo sithole futhi nesixazululo sayo. Ngaphezulu kwakho konke kuningi kakhulu ke sikulungisayo lekhaya. Mawukuthi nawe unenkinga ezithinta umjolo uyalazi udaba umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. So khuluma ke njengamanje noBafo sibone ukuthi ngempela kungane la kwishow nanokuthi ke silungisa indaba yakhe ifike phi ngoba uyazi ukuthi lekhaya asilwe siyalungisa mfowethu hamba kanjani ngaphila mfethu yonke into iqondile siyajabula mfethu ukuthi sibe nawe kwishow namhlanje nanokuthi uhloniphe nje mfethu ufike sixolise nangokugodolisa kuyabanda kule ndawo sikuyona kodwa ke mfethu siyathemba ukuthi uzohamba ke isixazululo sibe khona kwinkinga yakho mhlawumbe uyi-introduce ethi umbukele ekhaya ubani lo sikhuluma naye njengamanje umenzi lo mfethu wakhuma lesibongo umenzi Khumalo hawu Mntungu siyabonga kakhulu mfethu njengoba ulizwa ke igama silungisa umjolo okusho ukuthi nawu la ngoba kumele ulungise lapha emjolweni wakho ongitshele nje ngomjolo wakho kuhamba kanjani hayi siphusha kahle impela nje nomama hayi umashanda impela siphusha kahle impela yonke into ihamba kahle hayi okay engaboni ukuthi olubi alright so mengathi nje ngichazele ngomama wakakho umuntu okanjani mengathi nje mhlawumbe sikhulume sixoxa nje ongichazela ngayo umashanda umuntu right ngicathi ulophathina osupportive kakhulu yabo because kuningi impela esibambisene ngakho mina naye nibambisene kamnandi okay ngiphethe kahle akukho la ushoda khona uhappy ngayo yonke indlela hayi cha kwamanje ngabe ngidlala ngako futhi ngidlala ngako amantombazana mfethu ngokujwayelekile amantombazana ayithanda imali lo wakho uyayithanda imali because amantombazana amaningi athanda imali athanda ucansi qinise singese liphike lelo ngabe kuziwe emntweni wakho ke khamba kanjani ngathi umuntu oyithanda uDisney kodwa hayi ngaleyo ndlela yabo kodwa umuntu ophinde naye ayisebenzele yena akusumuntu olindele ukukhangeza kuphela sibambisene nje lapha nalapha mengathi nje ngithi rate out of 10 ungamnika ba
Hawu ngamnika u10. U10 ophelele. Owakwami phela lo nawo ngamnika u10. Mfethu, njengoba ula namhlanje is simply because kunenkinga ekhona emjolweni wakho. Ngokubuka kwakho mhlawumbe ikhona inkinga ezikhona emjolweni wakho noma izinto obona ngathi azihambi kahle noma ngokwakho yonke into ihamba kahle. Hayi. Cha bengakayiboni insolo etheni. Bengayiboni insolo etheni. Bongakayiboni. Ya. Because nami ngumuntu uphinda abe busy yabo. So manje into eningi hayi. Azibona. Akabonali lutho lutho. Okay. As umuntu ongaboni lutho emjolweni wakho, asithi kuyafika umashando la, mase kuba khona izinto ezivelayo. Uzokwenza njani? Uzobehave kahle noma uzothi hayi no uyayishiya lento eyenzeka la. Cha sengangithusa ukuthi nginenkinga ngoba phela ngazi ukuthi mina inkinga mina naye silungise endlini. Sure. Yabo. Mawuse senginenkinga manje sedinga isilungise ngiba TV. Sengangithusa lokho ke nami. Kodwa ngithe ngivele phela ngoba sengize ngabizwa. Kodwa ngiyena umuntu omakhamera. Talking about ukuvela kuma camera nanokuthi nithathe inkinga zenu to a public. Mhlambe nabantu abakanjani? Mengabe nineyinkinga nike nihlale phansi nikhulume noma vele mhlambe inkinga zenu ziyayiphelela nje indlela yenu. Siyakhuluma nomama. Siyakhuluma ngoba umuntu othanda ukuthi manginenkinga ikhulume. Nje sayisikhulume sibonisane nje kuze kuvele isixazululo. I know. Mfethu asingabe sisakhuluma kakhulu asilinde ukuthola umama ukuthi uzothini mengabe efika la then mase sithola isixazululo ke sanoma iyiphi inkinga enibhekene nayo. Kodwa ke uyazithemba baba. Kanjani mfethu? Ukuthi yonke into akulona iphutha lakho. Hayi. Cha ayikho inkinga ngifika nayo. Hayi mfethu. Njengoba ke uzwa ke nombukelo ukuthi bafu uyayithemba ukuthi hayi no inkinga sezingafika nje kodwa ayifikanga ngaye futhi yena uyazithemba ukuthi hayi umama umphethe kahle. Asizwe ukuthi uzothina udadewethu mayefika la nanokuthi inkinga abhekene nazo zihamba kanjani bayixazulula kanjani. Uyazi ukuthi sinethimba esebenzisana nalo sizomthatha udadewethu limbeke la sikhulume naye then emva kwaloko sithola isixazululo. Uyasazi asilule ekhaya siyalungisa. Dadewethu, kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Siyajabula ukuthi uze kwishow namhlanje. Usibhalele, ungagcini ngokusibhalela kodwa ukwazi ukuthi ufike uzokhuluma indaba ofuna ukuthi uyikhulume nomfowethu. Well, sengikhulumile ke nawe ungakafiki. Inezinto ayibekayo, cha yena uhappy ngomjolo wenu, yonke into ihamba kahle and akayiboni inkinga. Mhlambe mengakhuluma nje nami engakangeni yena. Yini okwenziwa wazi decide ukuthi ubhale kwishow namhlanje? Into eyenza ukuthi ngidecide ukubhala le show namhlanje ukuthi sengibone ukushintsha okukhulu okwenzekile emjolweni wethu selokhu saqala ukuthandana. Ngumuntu osebenzayo mina noma ngizoke ngithi ubamba amatoho ngesikhathi kade siqala ukuthandana wayekade esebenza naye kwaya waphelelo umsebenzi but angikaze ngidikibale mina ukuthi ngimenzele zonke izinto. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi ngabona indlela ashintsha ngayo waqala nje wangishintshela ngathi mangimbuza ngaloko wajika umuntu onolaka wathi akanaso isikhathi kuyamstress ukuthi akasebenzi. Emavikini ambala adlulile ubese ethola itoho wangitshela ukuthi uthola itoho ngamjabulela lokho ngenxa yokuthi ivele bese sisibi isimo sala ekhaya ukuthi mina ngedwa osebenzayo othenga ukudla nazo zonke lezo zinto ngamjabulela kodwa akushintshanga lutho kuyena waqhubeka waqhelelana nami ngize ngithola ukuthi kukhona umuntu abambisene naye eceleni okuyena futhi omtholele leli toho asekulona njengamanje. Manje ngadecide ukuthi ngibhale lolu hlelo ukuze ngizokwazi ukuthi ngimtshele nami ukuthi ayike since sekukhona abambisene naye ngathi nami sekukhona engifuna ukumazisa kuyena ukuthi sekukhona azokubambisana naye. Shothi manje kuzoba 1-1 iscore. 1-1 ngala 1 ngala. Awume bafo. Mashando uthini? Ngisho njalo impela nje ukuthi sekukhona khona. Mashando. Uyayizwa into eshoyo? Ngiyayizwa lento engisho. Uyabona iscoop? Ngiyabona ukuthi scoop and ingaka ngazama ukukhuluma nawe wangangilalela. Iyona ndlela le kade ngizokwenza ngayo ukuthi ungilalele wazi ukuthi khona futhi akayindawo. Njengoba ngishilo ukuthi lokho engizokusho namhlanje angazi ukuthi kuzokuphatha kanjani kodwa kuyikona futhi ngeke kuze kushintshe. Uthini Mashando? Ngithi okhona ubambisene naye. Sengibambisene nomuntu mina. Ubambisene nomunye umuntu ngenxa yokuthi wena kukhona izinto ongasakwazi. Ukusho phambi kwamakhamera lokho. Kukhona izinto ongasakwazi wena ukuthi uzenze kahle akwazi ukungiprovidela even nasembedeni. Hayibo. Usuyangibalekela manje usuyaqhela kumina ngoba sengithola ukuthi wena usujola nesigogwana saka masipala ngoba sinemali mina ngasenalutho.
Ngisho lokho engikushoyo impela. Tshela mina bafo ukuthi uthini ngoba ngathi awumuzwa kahle. Uthi-ke la uMashando I quote uthi uMashando angikutshele bafo ukuthi khona umuntu osekushayela la ushaya khona. Khona umuntu osebhizi la uthinta khona. Bafo. Uthi uyothinta nje naye ukhona lo muntu lo. Bafo Ngoba uthini nawe uthi unomuntu wakho omunye. Bafo uthini kimi? Ngeke phela Uthi mina khona umuntu othinta la ngithinta khona. Kusho Waziwa nguwe lokho manje. kusho umuntu Indaba wakho. zami zaziwe manje le ndoda enje. Bengenayo Ngiyabuza, ichoice. Bengingenayo ichoice ngila nje ngilethwe uwe ukube wakwazi ukuhlala nami phansi wena washo ukuthi awusaneliseki nazo zonke lezi zinto ngaba sikho la. Wena wahlala la wena ohlala ngani nami phansi. Njengoba ngikulethe la ingoba bengingafuni ukuhlukana nawe bengingakwazi ukuthi ngihlukane nawe ngisekhaya ngitshela ukuthi angisakufuni. Ngifuna ukukuzusa lento ongizwisa yona ukuthi nami ngiyakwazi ukuthi ngiphumele ngaphandle ngenze lento yenzayo. Umzwisa ngani yabantu? Uzwisa yena ubuhlungu ngani yabantu? Mashana. Akubalekileke Cha, lokho kubalekile. akubalekile. Musukuthi mashana. Musukuthi Uzobusa mashana. ngami la. Awukwazanga ukuthi Uzobusa mashana ngami la. ngesikhathi wena ugijima nesigogwana saka masipala ngoba mina nginani ngingenalutho angithi. Mana ke mashana. Okokuqala nje into eshoyo wena manje. Utshela abantu wena ukuthi wena ungenzela yonke into. Angikuphi ukuthi angenzelwe leso. Kodwa lokho akuyonto ongayitshela abantu. Lithini ibandla? Lithini ibandla? Ngithini ekhaya? Ungibeka emakhamereni. Utshela izwe lonke ukuthi mina uyangenzela izinto wena. Indaba ucabanga ukuthi nginendaba. Mocabanga abazothina abantu abakubonayo ngesigogwana sakhe emsebenzini la ngihlele ekhaya ngiphandela thina ukuthi sibe right wena wenza izinto zakhe eceleni. Uthole kanjani uthi unesigogwana? Ngathole efonini yakhe ngambuza waphika. Angithi ngihlezi ngikukhuza. Ungikhuza ukuthini? Hlukana nefoni yami. Wena mengabe uthi ngiyami ifoni indaba mina ngingabi nayo inkinga. Indaba ucabanga ukuthi indoda phela mina la. Ekaba londo angithi indoda yami. Manje indaba ngingenalo ilungelo lokuthi ngithinta ifoni yakho. Nangu umfazi engigibele ekhaya. Indaba ngingenalo ilungelo lokuthi ngithinta ifoni Nangu umfazi yakho. engigibele ekhaya. Yewona mfazi. Uyamusa usengibiza ngomfazi manje angiseyena uMashanda usengumfazi. Mfethu. Yabo le ntombi iphelele. Ukuthatha ukuthi iphelele. Ukuthatha lokho. Ukuthatha lokho. Akumina phela. Angiphelele yini? Angisiyona intombi ephelele mina njengoba uhamba uye nezigogwana zakho Oh, senihlanyela mina manje. Angihlanganyeli. Ngibizela ukuzohlanyela nami, ngizohlanyela. Ngiyabuza. Yini olungisa wena? Umjolo wakho. Ulungisa. Kuyimanje khona ubhuti okushayelayo. Ulungisa. Akumina. Yebo naSimon. Yebo. Unyawo lami. Small lo. Unyawo lami ngena. Wescore. Sona uyixabanisa nami. Wena mfazi wena uyabo uzongibusa ngabantu. Asikho uzongibusa ngabantu. Isidingo salento yenza njengoba ngisho ukuthi wena besikhona songiletha la. Ukhona. Besikhona isidingo angithi awulaleli wena. Mangihlala nawe phansi ngikutshela ukuthi yeka lezi zinto zenzayo noma ngitshela iqiniso ukuze sizokwazi ukuyilungisa. Besihlezi sinenkinga kwi relationship yethu kodwa besihlezi sihlala phansi siyilungisa. Ngoba ubona sengathi le ukuthi awusebenzi wena isinkulu kakhulu ukuthi hamba uyongena emsebenzini ngokuthi ulale nabantu abadala abanezifo. Awumeke wo. Ukuthatha block. Ngikuthatha phi? Ngakuthola ukwangilalela mina. Ngakuthola lokho efonini yakho ukuthi wena mengabulala naye awuyisebenzisa iprotection ubuzolala nami. Hayibo. Shutha awungicabangeli kahle kahle. Awungicabangeli lukephi uthando lapho. Awumeke Mashanda. Uyangithanda nje kodwa. Mashandi. Uyangithanda yini? Uyangithanda yini? Why mina futhi ngiphendule ngiphendule umbuzo qala. Why ufuna ukuthi mina ngiphendule? Ngiphendule umbuzo uyangithanda yini? Oh, usungiphethe manje. Uyangithanda ngizwa ngawe. Cha. Sengizwa ngawe phela. Ngiyakubuza ukuthi uyangithanda yini? Khuluma ke mfazi kwakho. Ngiphendule. Njengoba ulwa kanje ulwa zonke indawo noma ulwisa mina. Uchaza ukuthi Cela umbuzo ukuthi indaba engakwazi ukuphendula umbuzo wami ukuthi uyangithanda yini? Uyamthanda noMashanda. Angazi ukuthi angikuthanda. Awuphendula umbuzo uyangithanda yini? Ngithi mina angazi ukuthi angikuthanda. Ngangitshela. Phendula umbuzo qondile. Ngithi ngiyakuthanda ngangaphinde ngashinga awashintsha namazi lawo. Beluke phuthano ngesikhathi ugijimisana nabantu abadala ngikhona mina endlini. Kushutha woneli wena. Awumeke Mashanda. Konke lokho engikwenzela kona kusho lutho kuwena. Awumi yimi. Okwasi izizathu ukuthi ngize ngenze lokho engikwenzayo yingobani? Awukaze uhlale nami phansi ungitshela ukuthi nezizathu zakho zokuthi uyabheka. Usukhona manje la kwishow khuluma ke isizathu sakho sithini? Ungali mfethu asisile ukuzolwa la sizolungisa. Yabo mfethu ukuthi le ntombazane ingane right kanjani? I-right mfethu intombi yakho yazi. Ngithatha lokho. Ngiyayibona nje na. Manje wena umuntu yami umuntu u-right. U-right wena. U-right lo. Indaba ungaphendula. Uthi phela niyabonana phela. Indaba ungaphendula. Kade ngingomana phela ngekho. Kulungile indaba uphendula phela umbuzo. Uthini umbuzo? Mfethu ngi-threat ni kwena. Why ngithi ngikhuluma nawe kahle wena manje utshela ukuthi ngizokuthathela umuntu wakho. Wentshayiphi. Asilungise lana. Uthini kwethu? Asilungise lana.
yini isizathu esenza ukuthi uncamela ukuthi uyojola nomuntu omdala ushiye intombi endlini? Mfowethu lento ijule kakhulu. Uyabo? Indaba ende. Ithi ayichazeki indaba ende. Cha mfowethu yabo njengoba echaza ethi nani uyangenzela izinto kanjani. Nami phela bese ngikhathele ukuthi izinto ngizenzela umfazi. Because kade ngizama amatoho. Yabo? Kade ngizama. Angitholi indawo. Yabo? Ngiyatabalasa mfowethu ngifama CV left and right kodwa lutho ngisitholi isipani. So cha qhamukile nakho esikhaleni yabo. Kwavela ithuba. Yabo? Kwasho ukuthi ke uzongisiza lo mama yabo ukuthi nami ngize ngene lapha emasipala. Ngabona nami opportunity enkulu. Nami phela ngizokwazi ukushintsha impilo because nginenhlelo enginazo ngayo umama. Yabo? So lezi inhlelo zami lo phela nomama bawu2 omdala nomncane. Basebenzayo nje. Angithi ayibona. Okay. Score ngangivimba. Cela ngivimba score. Cela ngivimba score. Qhubeka uchaze mfethu. Soxabana futhi. Chazela umuntu wakho. Usungifaka amagama emlonyeni. Okay. Into yazi ukushini mfowethu. Into lana ukuthi umama lo, yabo? Yena muphi uma? Ish. Wena mama, Mashandi ungisizile yebo ngiphika. Kodwa ke unalapha engifisa mina nawe sifike khona. So nami ngithola ithuba lokuthi ngihlanganise imali. Yokuthi ngikwazi ukuthi ngiyovela kini ngenkomo. Yabo? Nangi umsebenzi wamasipala. Wena manje lelo thuba usufuna ukuthi ngishiye phansi futhi. Ufuna lokho wena? Izifo lezo zongilethela zona mina la ekhaya ngithini ngazo? Wena lezo uzomlethela zona manje uthole enye indoda. Leyo ndoda le izolala nawe. Wakhuluma impela ukhuluma indaba. Lo okhona njengamanje bekuzobe kuyi-meet up yethu yokuqala nge-weekend angikaze ngilale naye kodwa wena ukhona kanjani? Ukhona. Kahle kahle uMashandi ukutshela ukuthi ngomgqibelo uyoshawa enye indoda ukhona. Webafu. Angiyibi nawe. Ungitshela intombi yami kusho yona njena. Mina ngifuna izinto siyibeke icace la phambi kwethu. Yabo singaloku sidrayiselana. Yabo? Manje wena uloku udrayise iqiniso liyahlaba, yabo? Iqiniso liyahlaba. Manje hlaba mina. Why ungasho ukuthi ngibona ngeyithomba ukuthi wena uyahamba uye kuma date la ungakwazi ukuthi ungise kuona mina? Ngizokisa ngani? Ngandazi. Angithi phela usungenile emsebenzini, usekufakile emsebenzini, usuhamba nawe uya kuma date mina uyangikhohlwa mina. Kukona konke sengikwenzele kona uyangikhohlwa mina. Angikhohliwe. Awungikhohliwe kanjani pho uhamba ama dates wena? Ngihlezi ngilala silala ndawonye mina nawe ubusuku nobusuku. Oh uyangitshela kahle kathi ufike ulale naye mase uyaphinda uzolala nami. Iyo into zami ukungitshela yona le. Iyo into ngitshela yona phela. Molala nomama wenze njani? Hayi protection uyayisebenzisa. Umama lo akamasipala simiyeke lo ngoba lo vele nawe usezitholela umuntu wakhe. Cha phela wemfowethu kuphinde kwenzeke yabo izinto. Phela ngeke ngichaze nami into zami zisekamelini mfowethu. Oh kushuthi namakamera amabili we. Nela kamasipala nela la ekhaya. Mabili amakamera akho wena. Ngiyazama mama. Uzamani? Uzamani emakamera amabili engcono. Impilo engcono yeyiphi impilo engcono lozo ngilethela izifo mase ngiyafa ngizobe sengi-enjoy yakephi ke leyo mpilo mase ngifile mina. Obufa awufuni kulobole? Ngiyafuna ukuthi ungilobole. Uyangithanda kunongithanda? Musuku ungibuza Ngiyakubuza ngiphendule. Njengoba ngichazile ukuthi ukuba ngikuthanda ingaba ngikho la. Bengizokutshela ukuthi asiyeke lento esenzayo ngoba ayisebenzi, but ngiyakuthanda ngiyakwazisa ukuthi ukhona okhona futhi akayindawo. Mawukuthi wena ukhona ngaliphi lo khona? Ukhona ngaliphi? Ukhona ngokuthi uzokwenza lezi zinto ongakwazi ukungenzela zona wena. Iziphi lezo? Uzongisa kuma date njengoba ngiya kwi date ngo Saturday. Yena angakwazi ukuthi angise kuyona ngoba uyisa isigogwana sakhe angithi. Angithi. Ufuna ama date wena? Ngifuna ama date. Sohlukanela ama date. Ngiphatha kahle njengomuntu wesifazane nami. Mina naso sohlukanela ama date. Njengoba ngichazile ngesizulu esizwakalayo ukuthi angikwali angihlukani nawe. Ngize la ngoba ngifuna ukuthi bangisize ngikutshela ukuthi kukhona osubambisene naye. Yini wena? Cha ukuthi ngiyaqhayeka mfethu ukuthi intombi yami ingitshela ukuthi senginomunye umuntu. Kusho ukuthi khona la ngiyenzi khona kahle. Ukuthatha lokho? Ngiyenza isibonelo ngami. Angithi nami ngiyabuza ukuthatha block. Wena ufuna ukungishaya wena isiyashaya wena. Ngicela nje ukuthi ngimphendulele. Ngizomphendulela ukube bengihappy emjolweni ngaba sikho kule situation engikuyona njengamanje. Ufuna ngaba sikho la. Yini efuna uzube happy? Ngifuna lento onganginiki yona. Ama date. Sosohlwana nama date. Wafunde pha ama date esiqala lapho wafunde. Wafunde pha ama date. Ngawe nowenza nesigogwana sakho angithi nina phela seni top nina senikwazi ukuthi niye kuma date. Mina ngihlale la endlini ubuye uzodla ukudla okuphekwe yimini.
Umsebenzi wakho nje. Umsebenzi wami Umsebenzi wakho mashana. exactly ngingakho sengithola indoda ezongiprovidela ngiphinde ngilethe ukudla la endlini ngoba umsebenzi wami ukuthi ngikondla ngithi Kahle kahle uyapheya wena mashana. hayi ukuthi ngiyapheya Manje ngifuna ukuthola lokho ngekhekhe engakutholi lakho. njengoba ngishilo Ngoba ukuthi manje angakalali awu, sisanda awu, kuhlangana awu. naye Angikuzwa ke mina. angikhuluma isu Angikuzwa lesiqondile la ngesidalo. ngikhuluma isu Angikuzwa lesiqondile ngesidalo. la ngiyasho ukuthi ukhona futhi akayindawo Hayi, uzongitshela lokho wena. Uzongitshela lokho. ngifuna ukukutshela lokho ukuthi sekukhona obambisene naye since nami ngakubuza waphika nga-understand ukuthi kushuthi kahle kahle indlela esesizokwenza ngayo kulobu budlelwane ukuthi sibambisane Ngiyazama, Angithi ngiyazama. besibathathu Ngiyazama. sesibawu-4 ke Ngiyazama. Konke lokho engikwenza ngenxa yokuzama. kubalulekile ukuthi Ngiyazama. izinto mayihamba Ufuna ungiphatha, zihambisane uyakujabulela ungiphatha. Besibathathu Uyakujabulela ungiphatha, ujabulela ungiphatha. Angiphethe, Ujabulela ungiphatha wena. uyahluleka ukwenza izinto ngendlela e-right yini ekumele ngiyenze mina Iyiphi indlela e-right? indlela e-right Yini? awukwazi ukungenzela izinto awukwazi ukungiprovidela izinto Yangasebenzi nje. Ulindeleni? Awusebenzi. Umuntu ongasebenzi. Ulindele umuntu ongasebenzi. uqeda kusho manje wena ukuthi uthola umsebenzi kamasipala Ngicela kulithola kanjani? phela itoha ngithi. itoho Ngicela kulithola. itoho alikwazi ukuthi uthenge impuphu endlini ulethe sidle Ngicela kuqala. Ngicela kuqala. Ngiyazama. Ngicela kuqala. uqeda kuqala kodwa unayo imali yokukhipha abantu buyayise kuma-dates Uthathaphi uthi uyena umuntu okhipha imali Nkosi yami. uyena okhipha imali amshona buka njengamanje ugqoka iy'mpahla zami kuma-date uhamba ugqoka iy'mpahla zami waye Uyamuzwa lo ngakunikeza imali muntu. yokuthenga Tshebe, iy'mpahla tshebe, uyamuzwa lo muntu. Ningibizele lokhu la. Cha mfethu. Ningibizele lokhu la. Ngizama- Ilokho eningibizele khona. Uzongithunaza isithunzi sami. Phambi kwabantu. Izwe lonke libuka. Izwe lonke libuka. isithunzi sami Izwe lonke libuka. isithunzi sami Uzobukisa ngami, ngiyisha uzobukisa ngami. isifuba ngawe kanti wena ubhizi Iyaphi impahla? Iyaphi impahla? Iyaphi? Ngiyazi ngithengelanga kodwa iyaphi? Uyakwazisa ukuthi wena zonke lezi zinto ozenzayo uzenza ugqoke iy'mpahla zami futhi kwamanje ngathi yikhumule mina lezi iy'mpahla Ungakwenzi. ithize uyamfonela umtshela ukuthi Ngoba akalethele sewenze iy'mpahla ezintsha Ufuna ngiyikhumule? angisho Ufuna ngiyikhumule? ungakwenzi. Wasewenze njani? Ufuna ngiyikhumule wasewenze njani? Ungakwenzi lokho. Ufuna ungiphatha amashana? angikuphethe Ufuna ungiphatha? angikuphethe Ufuna ungitshela? Ufuna ngizwe ngawe? yini ndaba ungakwazi ukulalela wena ngoba ngahlala nawe phansi ngakubuza ukuthi kwenzakalani awusekho yini happy ku-relationship wathi hhayi kuyangistress indaba yokuthi angisebenzi fine walithola Ibingistressa vele, ibingistressa vele. sewusungitholile-ke itoho yini esiqhubeka ukuthi ihlehlise kumina Cha phela ngangeni ngendlela efanele. Ngifuna ukuba permanent nami phela ngithi. ufuna ukuba Mfethu. permanent Yazi mina mfethu nguwena ngaba ngikhulumi kakhulu. Ngabe nje ngiyazehlisa ngisho kumama ngixolise ngamaphutha engawenzi. Because somtshelile vele isizathu sokuthi wakwenziswa yini lokho ukuthi uthandane nomuntu omdala. Mase ke emva kwaloko uzama ukuthola indlela yokuthi yena ahlukane nale boyfriend asenayo njengamanje. Ayikho mfethu into ebuhlungu kumuntu wesilisa njengokuthola ukuthi kunomuntu othinta la athinta khona. Kubuhlungu mfethu lokho ngiyakwazi. Kubuhlungu vele. Ngiyakwazi. Nina-ke futhi- ulala naye vele. ngize ngimyeke Ulala naye. njengoba lapho. ngichazile ukuthi maningi amathuba okuthi ngigcine ngilalile naye uma Awulalile uyaqhubeka naye. ngale Awulalile naye. cha Kodwa ufuna ukolala naye. kuzokwenzeka And nina senenza izinto ey'ningi before nenze ucansi. Niyakhotha. Ukuthatha lokho. Into eyenziwayo. Ukuthatha lokho. Akakhothi nobody. Noma kukaze kufike lapho. nakhona futhi aboma kukuthi uthi wena uyamala lo wakho anginendaba nami engingakadeli ngeke ngize ngimyeke engingakadeli Hawu. ngoba nawe umyeke ngoba usudelila ngithi Udelani? tela lokho bokwenziwa edelelayo? naye iloko okwenzayo naye Awukujabulela, usajabulela ukuba nami. ngiyakujabulela ukuba nawe Udelani? ukuba ngikujabulela ukuba Udelani? nawe bengingasena ngisho umqhafaze efonini ngithi angisakufuni But uze la. benginawo ama-choice ngila ngoba ngifuna sithole isolution ukuthi kwenzakalani Wena inhloso yakho yini? Ukuthi nimayinazi. Ngizongenela-ke mina manje. Uzomayinazi i-boyfriend yakhe le ingazi imthinte. Futhi uma bafulongisa angazi imthinte. Ngoba mhlawumbe uma kuyamthinta izomthinta kabuhlungu. uyazi ukuthi Wentshebe. Wentshebe. Ngizama ukulungisa into Wentshebe. yakho. Wentshebe. Manje wena bafuvela ujaha ukulwa-ke manje. uyazi ukuthi emavikini Uthi amabili angicika nje. adlulile ngaphambi kokuthi ngifind out benginey'ndaba ezimnandi bekumele ukuthi ngikutshele zona ukuthi nginamasonto amane ngikhulelwe ingane yethu kodwa ngangakwazi ukuthi ngikutshele loko ngenxa yezinto engithola ukuthi uyazenza Sithando sami. cha musa ukuthi sithanda sami Uyithola. musa ukuthi sithanda sami ubune-choice yokuthi ulungise izinto kodwa ukwenzanga lokho ngazama ukuhlala nawe phansi awangangilalela manje usuzothi sithandwa sami Manje ufuna le ngane ithi izalwa nje seyine-step father. kuzobe ngaqali ngayo ukuthi bene-stefan izalo Awumetshebe. Kuzobe ngaqali ngayo. Mana mama ngicela uphuma nawe. Uyithole mama. Uqinisile manje ukhulelwe.
Uzobuza lokho manje. Into Awukwazi engabe ukujayela uyaze nje, mama. emavikini amabili adlulile. Awukwazi ungitshayele nje mama. Awukazi ube nesikhathi sami. Awukazi unginike ithuba lokuthi ngiyichaze. Awukazi unginike ithuba lokuthi ngichaze ukuthi ngizizwa kanjani. Awukazi ubuza ukuthi ngihappy yini engishoda ngayo. All you just do is wake up every day, uvuke unganginaki mina. Mashando ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa sami sami. Ngilifuna uxolo lwakho. Ngifuna ukwazi ukuthi yini ozimisele ngayo, yini ofuna ukuyenza wena. Cha, bengicela ukuchazela ngendlela e-right mama. Konke lokho engikwenzayo mama ngithi ngizamela thina. Uzamela thina. Ngicela ungilalele. Njengoba ngikwenza lokho engikwenzayo, ngize ngithola lo muntu onami. Ingoba inhloso enginazo ngawe ayifani nenhloso enginazo ngaloya muntu. Inhloso yami ngaloya muntu loya ukuthi ngithole umsebenzi. Protection. Ngibe permanent. Why ngisebenze. ungayisebenzisi protection? Ngiyaxolisa mama. Why ungayisebenzisi protection? Ungangitshela ukuthi kwakuyiphutha. Cha ukuthi mama i-choice ayikho. Uma kuthiwa ngigxume ngizogxuma ukuze phela ngifike la ngifuna ukufinyelela khona. I-choice ayikho. Anginayo i-choice. Angisebenzi uyazi. Anginayo indlela yokusebenza. Mase ngithola ithuba into engcono ukuthi ngene amasipala. Ngokwenza kanjani mama? Because ithuba elingcono lelo ukuthi nami ngiyithuthukise ngempilo yami ngiye phambili. Ukuze ngifeze ifiso zami nami Awucabanga ukuthi ngawe. ungathi uyithola leyo position oyitholayo ukuthi uthole nezifo mase uyiletha la kumina. Sengiyamcabanga phela manje mawuthi ngicabanga. Ucabanga manje. Kahle kahle wena uyicabangeli wena. Ufuna ukucatshangelwa umunye umuntu ngaso sonke isikhathi. Mashando ngithi ngiyazehlisa kwena. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa sami. Uyazehlisa manje ubapho phambi kwakho nkosazana. Uthi ucela uxolo. Ucela nje wale leya ndoda azimthintele izinto zakhe. Mo especially manje ngoba usugulele. Yazi lokho ukuthi akungivimbi ukuthi ngiqhubeke mina nendlela ebengenza ngayo. Ukuthi ngikhulelwe ngiyazi ukuthi akungivimbi lokho. Usaqhubeka manje. Akufani nawe lokho. Ukhuzukile ubaba. Usungabe usungiphoxile. Akufani Angikwazi nawe. umuntu kanjalo. Ocabange nje umuntu Angikwazi onjengawe ebhanqa abafani. Ecabange nje nalo. Angithi ubungambhanqi lola lonke. Usizombhanqa manje. Uthi mase uyibuka nje esibukweni. Njengoba uchaza futhi ukuthi umuntu onjengami ebhanqa abafana yena usengafebela umuntu onjengami njengobusho na. Uyasichaza isizathu sokuthi bekwenziwa yini lo. And uthe uzoyeka. Ngicela ukuthi uyifake ezicasulweni zami. Ngicela ukuthi uyifake ezicasulweni zami bese uyayicabanga lento ayishoyo ukuthi wena ibizokuphatha kanjani. Kunomphefumulo ozayo manje. Nengane ezayo. Asiyeke umphefumulo. Asicabange awuyifake wena ezicasulweni zami. Uzenze mina-ke manje. Cha we mama. Ubese selichithekile asikwazi ukuthi siphinde silicoshe futhi phansi yabo. Sekwenzekile. Uyazi Manje mama isikhulumela inqubela phambili. Angithi uyazi ukuthi mengabe uqaphela yonke into ubisi ulibeka la kumele lihlale khona ngeke uze lichitheke. Sekwenzekile phela. Ukube wena uyakwazi ukuthi uvalo wakho uzipho ngaba sikho la sikhona njengamanje. Isimo mama. Ngaba sikho la sikhona njengamanje. Angiphiki. Kodwa isimo. So wena abafonze njani uyamyeka umama lo mdala ngoba phela wena ujola nabantu abadala nontanga yakho. Uzomyeka umama lo mdala ufocus kuntanga wakho noma uzokwenza njani? Ngithola noma abadala. Thi umdala umama. Angithi uyabona usuvele uyimosha uplate. Okay. Uyamosha nje. Kodwa Uyamosha. mfethu ngizama ukulungisa. Uyamosha. Kuyimanje izama ukulunga indaba. Abo manje kusele kangaka ilunga indaba yakho. And uma uqhubeka ngale ngane uzoyiluza le ngane. And umuntu azokwenza ukuthi ungayiluzi le ngane mina. Ngiyakucela mfethu ngicela ungihloniphe. Usuyini phakathi kwami nomama wami? Ngumlungisi omjolo wenu. Umlungu. Yabo manje umjolo wenu uyaphela manje ushona phansi and mina ongakwazi ukuthi awukhande khona Uthatha block. It's uNkulunkulu emjolo wena. ngimtshele uNkulunkulu emjolo. ngimtshele Yima uNkulunkulu emjolo. mfethu ngicela ungayenzi uNkulunkulu emjolo uma kancane ngisakhuluma nomama. ngicela ungithandaze before ukhulume nomama wakho yes uNkulunkulu emjolo uma kancane. usho ukuthi uNkulunkulu omjolo ngisize Yona silenda. isizwe Yona silenda. Mama. Masonjikazi. Ngicela mama. Ngicela sicabange lo mphefumulo wakho. Sengicela nje noma ungasenzelanga mina. Ngicela senzele lo mphefumulo wakho mama. Nami ngiyathembisa ukuthi ngizoyiqoqa. Ukuze siphambili. Angikuthandi nami ukubona nje. Kuningi kakhulu esesikusacrificeile for lo mjolo wethu. Kuse singavele manje silahle manje lento le. And ngoba njengoba ngisho ukuthi nginefiso
ngawe. Izinto Noma bengikwenza lokho kade ngikwenza. Kade ubhizi ngaphandle. Bengicabanga mama. Bungacabanga ukuthi sekuphela iminyaka emingakanani sindawonye. Bengicabanga konke lokho mama. Ingakho bengizama nami ngithola indlela elula ukuthi ngifike la kumele sifike khona mina nawe. Because angithandi ukuskip iti. Yabo. Nami ngiyayifisa ukuyibona nami ngishada nawe ngelinye ilanga. Bejabule nale ekhaya. Khona ukhuluma into right. Uyeke nje ukuthi likhulu lephutha lenzile kodwa right lento ayikhuluma. Uthini wethu? And manje Uthini nje? bafo ngithi ngizama ukulungisa. Okay, zilungiseleke baba. Khuluma nje. Zilungiseke. Khuluma nje. Kanti ungibhaleleleni mawukuthi unendoda enje engafuni yona ukuthi ilalela omunye umuntu. Ingoba nami akangilaleli Kuzothi kusuka kube ngazuthi ngithatha iside lakho manje. Because indoda yakhe ayizwa. Uyazibona ukuthi wrong. Ngiyakhuluma nje nawe mama. Ngiyaxolisa mama. Xolisa nakumina phethe ngihloniphe. Indaba ungangihloniphi mina. Uhlonipha umama wakho kuphela. Ukuthola ukuthi ngihloniphe. Uyangihlonipha yini baba? Uyangihlonipha wena? Mina abafundi ngiyakuhlonipha kakhulu. And angifuni le show ibe ngathi ngifuna ibe nge-relationship yenu. Yabo ukuthi kulungiswe yona. Mina ngiyaxolisa ukuthi kukhulumeke kabi nawe here and there. Why wena ungaliboni iphutha lapho? Mama. Njengamanje ithini ngqubela phambili phakathi kwami nawe. Ngokubona ngako lakhe side. Ngoba mina ezami izifiso sengiyishilo ukuthi ngifisa ukuthi mina nawe siqhubeke senze kangcono. Wena ezakho yithini? Okwamanje nje angakafuni ukuphawula futhi angakafuni ukusho lutho kuwena because angiyiboni mina into engisazoyikhuluma nawe ezoya phambili ngoba sila nje ngenxa yokuthi awulaleli. Angeke ngithi nje ngizodinga isikhathi sokucabanga. Okwamanje kumele ngicabangele ingane yami nokuthi ngingayi stress kakhulu. Nanokuthi ungalali nomunye umuntu ukhulelwe ingane yomunye umuntu. Yabo? Wekhuluma into nomqondo akufani. Ngilungisela wena la. Ukuthi nje akusho mfethu ukuthi kumele ngikuyeke imama lakho lihambe. Yabo? Kumele ngikubambele imama lakho lisondele la eduze. Ngiyakubona ukuthi uneyinhloso ezisile ngalo and uyimisele ngalo. Uphunyukile nje njengomuntu wesilisa, yabo? So akumele lize libhayize nalo because nalo lizobhayiza, libhayiza ngento yalo, libhayiza Ngishisa kancane ke lapho mfethu. Yona into esixabanisayo. Uvela imoshe egcineni. Uvela imoshe nje egcineni. Usukhulume kahle. Mama. Ungadlala abafana ngikhona mama. Ngidlale wena. Ngingadlala abafana ngidlale wena. Ngeke udlale mina mama. Uyazazi nje inhloso enginazo ngami. Uyasazi isikhathi esisibe naso ndawonye mina nawe. Ingane sesizodlala mina. Nginike ithuba mama. Nginike ithuba mama silungise izinto. Ngiyacela masenzo yakho. Ngiyacela sisi. mina bengizomnika selisobe kanje mina kodwa. Mhlawumbe ngoba ke mina ngumfana ngeke ngikwazi ukumnika kodwa nje usezithobile phela ubaba. Uyamfuna yini? Cha. We mama. We mama. We mama. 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 Ukuthi ngiyaxolisa kusho ukuthi kumele manje uthathe ngendlela ethatha ngayo. Sengizona nabafana manje. Ngithana nabafana manje. Asilungise izinto ke mama. Ngithi ufuna sithe sizolungisa la ekhaya. Asilungise. Njengoba ngishilo ukuthi ngisadinga isikhathi sokucabanga ukuthi ngiyafuna yini ukuqhubeka nale relationship noba cha. Ngoba kwamanje futhi angazi ukuthi zingaki izifo nazo. Okay. Ngingaphinde futhi ngibuye ngikuthembe kanjani mina. Okay. While you waiting, mina ngicela ukuthi ulinde ngakho konke mama. Ungenzi lutho wrong. Ulinde nje ulinde wenze sure ukuthi ulindile. Nalapha down there ungangenisi umuntu while you waiting. Ukhulelwe njengamanje ingane yamfowethu yonke into yakho kumele iqonde njengamanje. Wenze lamaphutha ndikhombisa ukuzithola. Angimazi noma uzithola impela yini. Kodwa ke ithulindile mhlawumbe esalinde ukuthi umcabangele kube right. Ingathi ingane ifika nje ithi ne stepfather. Izobitshela uba ukuthi ne stepfather. Akukwazi ukwenza. Angisho ukuthi kuzokwenzeka sengiyabuza ukuthi izobitshela uba ukuthi stepfather lesi. Inkulumo yakho ibheke mama. Ngiyabuza. Ngabe usufa kusehlukanisa wena mama? Cha, njengoba ngike ngachaza naseqaleni ukuthi angisho ukuthi akuhlukwane. Usangithanda mama. Ngiphendule. Usangithanda? Ngiyakuthanda. Ngempela. Cha ngiyakubuza phela.
ngoba phela iy'nkulumo zakho ngasho azikuvezi lokho kusho niyangithanda. Phela ngihlanye ngekhanda mina ngeke ngisho ukuthi ngiyakuthanda ngibe ngingakuthanda. Okokuhlanya kungenaphi-ke manje? Musungivamisele umoya. Okubaluleke kakhulu ukuthi la ngithole isixazululo. Senike isixazululo senu njengoba senifikile la nazi ukuthi iscore 1-1. Score sani manje? Ugore kuqala mfethu kumama omdala wabuya omunye ugayi weza ngapha kukusiza. So njengamanje silungisa indaba Awumeke mawuthi score 1-1. mfethu ukhohlwa yiloko. Okubalulekile ukuthi kufanele kuthole isixazululo la. Yabo. Khohlwa indaba yego vele mhlambe ngenzeka ulidwe makuwukuthi udlala kancane. Kodwa into ebalekile njengamanje ukuthi Wentshebe. Uyimosha egcineni. Uyimosha egcineni nje. dadewethu, moving forward, what to expect from i-relationship yenu? Njengoba ngishilo nje mina ukuthi ngidinga isikhathi sokuthi ngiprocesse yonke into. Ngiyacabanga ukuthi njengoba sesifikile lana singakwazi ukuthi masifike ekhaya sifike silungise inkinga sibone ukuthi siphuma neyiphi solution. Kodwa kwamanje ngisadinga ukuthi ngicabangisise kahle yonke lento. Nizobe nihleli ndawonye. Vele sihlala ndawonye uhlala emzini wami. Uhlala endlini yakhe. Cha ungumnini ubengabalekile kodwa. Kuyimanje okay ngoba uhlala impela yebo kodwa. Ngoba uhlala endlini yakhe mfethu yazi. Angigama lelo gama kangaka. Okay ngoba nihlala ndawonye. Into ebalekile ukuthi njengoba nihlala ndawonye uthe usazocabanga akathi ecabanga mfethu ke yini manje athe cabanga nje khona ezocabanga into eqondile angeke ngikhulume kakhulu indoda iyazi into kuzwa kahle mfowethu kuzwa kahle akathi ecabanga uyikhuluma into eyiphusile athe cabanga nje kodwa ke mama ngiyathemba kuzolunga ngiyabonga mfowethu hayi mfethu ngiyabonga na mfowethu usuku uyifaka mazambane. Hayi no ngiyaxolisa mfethu kodwa kubalekile ukuthi ungathi izinto zikhombisa ukulunga phakathi kwenu ne Akuzoba right mfowethu kuzoba right. Dadewethu ungalenzi iphutha dadewethu uyigcina ingane ungahambi unikezana ngophaya wamfowethu uyiphathe kahle ke mama ngiyaxolisa ukumbamba isikhathi eside mfethu Umtetele phela bengisibende mqhawu umtetele angithi yabona wentshebe soxabana egcineni ngiyamqhawula nje umbambelani isikhathi singapho mina bengikhuluma nawe ngikubambile kodwa akuhlangani phela lokho Mbukeli uyabona ke namhlanje ukuthi hayi no abantu engihlangene nabo in fact umuntu engihlangene naye uyalwa kakhulu kodwa ke I understand ukuthi indabelwa intokazi ngapha uyayithanda and ifuna ukundiza ifuna ukubaleka because isithole uguy ongcono noma omunye ongasavala isikhala sakhe kodwa ke ezimjolo show sikwazile ukuthi singenelele sizama ukubasiza ukuthi babe right kumjolo wabo mama uThembisile ukuthi usazi uyabocabanga kahle kodwa ke kubaleka kakhulu noma kumnandi ukuthi uzothi ecabanga bazobe bendawonye endlini endawo yobumiyekile uyobemiyekile kumele nje acabangele phezukwakhe athi ecabanga ula athi ecabanga nje ula mfethu likhona noqinze ngakuzama kodwa ke ngoba nemntwana futhi usendleleni sithembe yonke into izohamba kahle uma ukuthi uneyinkinga eziningi ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza thumela i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com bakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel gama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN siyabonga kakhulu ukubuka kwakho